Oy. Zonke izizwe awuzwala ziyavuka. Hayi, sawubona ntokazi. Yebo bhuti. Yazi ngiqhamuka lapha ezansi ngilokhe ngikubuka. Awudukile. Hayi lutho bhuti wami, kukhona umuntu engimlindile, ngicathi uzoqhamuka noma inini lana. Oh, ngizama ukuthi ukumfonela. kuthi phela kuphephile la endaweni thina njengabantu abaqinisa umthetho uma sibona umuntu esingamazi sike sizame ukuthi senze sure ukuthi akaqondani ney'gebengu. Alright, hayi ngiyabonga kakhulu bhuti, hayi kodwa ngilokhu ngizama ukumfonela, uzoyibamba ifoni, uzoqhamuka. Ngiyabonga. Hhayi, akukho nkinga wesisi. Alright. Hayi ku. Hawu, ubani lo? Awusibingelele, sima sime sodwa nje. Niyaphila sisi wami? Ngiyaphila bhuti, njani? Hayi, ngiyaqala ukubona. Ubuya kodwa ngathi awukho right. Hayi, angikho right, angiyena futhi nowala. Awuyena la? Eh, ngicela ukubuza, isona isitobho embuzini lesi? Ya, ikhona la. Kukhona ubhuti ebengizohlangana naye la, kade ngizama ukumfonela, ifoni akasayibambi, sengize ngaphelelwa nayo ibhetri. Angisazi ngenze njani leni, isikhathi kuyahamba kuyadla. Khululeka phakathi, khululeka phakathi. Mina ikhona indawo yokushaja. Ngicona siye lapha kuze izolunga yonke le ndaba yakho. Eh, ungakwazi ukungisiza? Awu, ngithathe? ungakwazi, khululeka Hayi, ngabe phakathi. ungisizile. Khululeka. Wena ungachaja, uthathe isikhathi sakho sonke, ungalala uma uthanda, uma uthi ifoni yaphuza ukugcwala, kukuwena. Hayi ngiyabonga bhuti. Ngihlala la phezulu mina, sonyuka nje sithi. Oh, sonyuka sikhuphuka. Sobuye simbone lo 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 kodwa uzoze kuyena. Kulangamele. We baba wami, sengiyabonga, wangenza umuntu ebantwini. Hawu, wangithi awungithandi, wanginika inkomo yami, babetha ungithandi. Mdolomba. Mdolomba, senaba ney'nkomo nina. Oy. Hhayi, awungihlalise phansi. Mapholoba nake la. Hawu, imina lo. Yazi. Ngathi kunenkingana la, uphakami khona into engifuna ukuyibona. Hayi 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 bobo. Nazo, ngathi yabona-ke manje. Angikwazi phela ukuthi ngiwumphathi wakho, ngingaphezudlwana kwakho wena bese uzofuna ukungenza ngibe ngaphansana kwakho. Hayi phela, ngangisilo lena kodwa ngiyabuka, hey. Ngimi Akuthi manje. uyakhumbula ukuthi into engenziwa yona inqwele Ngikhumbula kahle. ethatha umuntu wami? Hey. Hayi, ngivele ngavuka ngomunye. Wena usuvukile. Uthobeka, uthobeka, uthobeka. Uvukaphi ngoba phela la emjondolo wonke umuntu unomuntu. Hayi hayi hayi, mjondolo. Facebook. Happy. Facebook. Hawu, Facebook. zidliwa kanjena-ke iy'mali zenu. Ngimfakele yokuza, ngimfakele yokuza. Wemdolo. Buka la sengihamba khona, ngeke phela mase saswapha kanje, buka. Ayi, buka ingcece, buka ingcece, buka Yiwena. ingcece. Elakho leli daki. Uthi mina ngiyaqaleka kodwa uthi sibonane, ngeke ngimfakele yokuza phela, ngifakele yokuza. Hawu, sekubhedile-ke, yabo, umuntu uma kwamfakele yokuza uvele adle yona eyokuza. Hayi hayi. Awuthi ngimbuke kokugcina kanti lobuso ngiyabufanisa-ke kodwa. Thobeka. Lobu Ngasho. buso mina ngikhona le ngibazela khona. Hayi yena, Facebook, Facebook, awumazi lo muntu. Hayi, Uyingcence. No, uthi ngibuke kokugcina. Hayi, ungamubuki. Uyabona kodwa ukuthi unama-miss calls la efonini yakho? Uba? Wena. Hayi, uthi ngake, eyi uyena, eyi uyena. Oh, okay. Hawu, umuntu cishe walusa, usefikile, usefikile, usefikile. Usefikile, wathi ngimuzwe ukuthi i-voicemail. Nakho. Ngimphinda mphinda phinda. Yebo, Ngiyabona ukuthi usocathi ngiyaluza. Hayi, ngikhokhile la, ngikhokhile la, ngikhokhile la, hayi. Wemdolomba, Voicemail. thina abantu basema-restaurant sesajwayela ukuthi ukhokha usudlile. Yabo, le nto yenu yokuqala ngebhili nigcine ngokudla, iyona-ke le nenza nje. Mapholoba. Hmm? Awunazi izinto ongazisho. Hhayi no, akukho umuntu ngoba vele uphuma ngakhona etohweni, mina ngihambe ngiyoyiphumulisa, wena usale ulokhu uyikhotha amanxeba la ngoba phela usudize ngemali, umuntu akekho. Hayi, lalele umapholoba, lalele la, ngiyadusha. Hhayi, hayi. ngizwa. Ubosimeni lo, ungathola ukuthi umatasa la usendleleni eza kumina. Uyariheza, uyariheza, uyariheza. Hhayi, ngizwa ngawe Into Mdolomba. enguyidusha la umthetho. Into ozokuyibambile wedwa nesandla sakho umuntu wakhona engaqhamuki. Into ngoyidusha la. Ngiyeke isandla. Ngiyeke isandla. Shit man. Ngeke ngizoluza la. Ngizoluza la. Voicemail. Eish. Wangigila lo muntu. Umithonga selivumile lesithunya sinkanyisele uNkulunkulu. Ungisize bantu ungibambe yazi. Hey, lezi zindawo Hayi, zimbi. angijwayele ngempela ukuhamba endaweni ekanjena. Hayi, umngozi bodwa uzojwayela, uzojwayela. Hey, waze wangisiza bhuti wami, yezwa. Khululeka, Fana nawe. khululeka. Imini ingcwele la. Okay, ay, ngithi Khululeka ngiyamfonela phakathi. ubhuti engize kuyena. Khohlwa yilowo muntu loyo. Akasatholakali Khululeka. efonini and Wena- sengiphelelwe nayo ibhesi. Khululeka, khululeka. Ikhona la. Asisadluli ikhona la. Ya, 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 ya. Hayi, umngozi bodwa ungasabi, khululeka. Ngena. Eh, Ngena. okay. Emjondolo nje umngozi into zakhona. Alright, ungakwazi nokungichargisa mhlawumbe uzophinda ayibambe ifoni. Asingene phakathi uzokwenza konke lokho la. Iphelele la yonke le Hayi, nkulumo. waze wangisiza. Khululeka. Hawu, ngiyakutshela mina la ingcwele la emjondolo. Kuwena. Ikwazi waphuthuma-ke bakudla fast kanje ewumdolomba. Wemdolomba, phuthuma uze la kaNgqwele, phuthuma uze la kaNgqwele. Ngishilo ngathi mina lo muntu wakho ngike ngambona, ngicela uzoyibonela-ke manje. Angikwazi ukumemeza ngoba bala phuthuma, phuthuma. Mangikhumbula abafowethu abashiyayo ngilale ngokuthula. Yeah, inhliziyo yami izwa ubuhlungu ngilale ngokuthula. Ngizwa ubuhlungu inhliziyo. Ngwele. Likhiphe. Ngwele. Likhiphe mfowethu. Hey, likhiphe ngwele man. Hawu, Kwenze njani ndoda? Yini? Wangibangela umsindo la. Yini Yini enzayo, ndaba? Ngwele? Yini engiyenzile manje? Ngwele yini into yenzayo? Uyisabe lezi mbono noma khona umshayeli ophepha wayo ufuna Ufike ukugcina. wadla umuntu wami. Usudlo wesibili manje. Ukhuluma ngobani manje? Thobeka, uthobeka man. Ukhuluma ngobani? Ngoba phela mina ngihlala nomuntu osifana lapha odinga usizo. Noma usho yena, lo ode phelele ibhetri. Ngafike ngamshajisa la, ngase ngimshaja futhi. Ayikho into yamahhala le mjondolo. Ukhuluma ngalo muntu loyo. Awukwazi lokho ukuthi mjondolo ayikho into yamahhala. Ngwele ufunani kumina? Ubedinga usizo umuntu kwayimina engihlala naye ngamsiza njengengqwele yalapha. Lo muntu akazi nokuthi la uze kubani, didekile ibhetri ayikho. Kwafanele ngimshajise ase ngimshaja futhi lapha. Usumjajile. Sengimshajile. Ngiyamcela. Isithombe seqala sesidlalile manje. First half sesidlalo zahlukana 90 minutes manje siyakona. Hawu, doki man Ngwele, ayi doki man. Wena uyicishelani ifoni? Iyabona Ngwele. Fuka ngalento mina. Ubusukhokhile ngani? Ngimnikile yokuza. Hayi, senothatha second half. Mina sengize ngaqala phela. Ngeke ngifune second half, ngifune second half. Hayi, ukuthatha wonke Ngifune second half. Ukuthatha wonke ku-90 minutes. Yabona Ngwele. Akuthathe wonke. Beka amabili leli leli bewe la mama lo wamthatha. Leli bese kuba yileli lelo kuba mncanyana vele ngisanda kumthola ku Facebook. Kanti umthola Nonsense, ku-Facebook. man. Kanti umthola ku-Facebook. Kanti umthola ku-Facebook. Uyinja Ngwele. Hayi, ngiyithatha second half. Awu ngeke kanti. Awuyaqhubeka. Nawe